kubalulekile ukuthi kube khona izinto esizibalulayo singayikhohlwa. Ikhona esikhuluma ngayo kakhulu manje yokuthi kuhlangana ndle emnyama. Angazi ukuthi umuntu omnyama namhlanje uma ethi lokho akulona iqiniso uthi liphi elinye iqiniso na. Kulomcimbi uZuma unxuse ukubambisana emaqenjini amancane ukubuyisa amandla emntwini omnyama. Sinake sikwenze inlokhu bakwethu. Ke sincenga abafowethu laba abakwezinye inhlangano ezincane. Sithi nje kanye nje sivote kanye nje. Ivoti lawo wonke umuntu elizobuyisa izwe kumuntu ompisholo. Sekudingeka ivoti kuphela. Eyeyinkulumo sayenza, eyeyikhali sayenza. Ile eyasifikisa ekutheni sibe namandla okuvota. uZuma uthi wakhishwa kwesokwengamela ngoNhlolanja ka2018 engakaqedi ayekujutshelwe khona. Ngathi mangilapha ngaqala ukuncinza kancane izinto ngizishintsha. Kwahamba ngayisheshisa ke manje. Bangithuka, ngathukwa ama-comrade. Umcimbi wokubungaza unyaka iMK Party yasungulwa ubuhanjelwe nangumengameli we-ATM uVuyo Zungula. Our message will be basically to congratulate them for achieving this milestone, but also spreading a message of unity. iMK Party kusasa izokube ihlanganisa unyaka yasungulwa.